akukwazi ukuthi inkaba yakhe ingagcitshwa kwenye indawo bese wena uye kwenye indawo. Kumanje kukhona umuntu othola ukuthi inkaba yakhe yagcitshwa komalume bakhe esibayeni sakomalume bakhe la kukhona khona isisekelo sakhe, kodwa yena uhubha isibongo sikayise. Omunye uthola ukuthi uvele wazisa kubo wayohlala noyise, uyise ngazigcinile imfanelo, kodwa inkaba yakhe la ikhona ikomalume bakhe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto, amafasha bahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Sakhula kakunina bakhulu, ayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Ayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, odlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina baka nodumo ehlezi kaMenzi ngeyimpunga yesintu, ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyela khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha ke kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Unduna kaNdaba, untombi ziyamncumela uthi ziyamkhomba. Isona sicane saphuma ehlathini ekseni ngovisa vuthulula. Ngoba sidwela amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane sonto nogqamgqama usathe enkakane lakhe lathi ngihamba ngitheselo sitwala ngaha. Ngumshana wakofuze fulele omashiya mahle sengathi azoshumayela. Bafowethu ngithi ake ngizosika nje la kancane. Umthetho wami bengingafisa ukuthi ngisike kule hloko ngesizathu sokuthi ngilobile kukhona incwadi engiyishicilele, kodwa le ncwadi izophuma mhla zi-15 kwinyanga kaZibandlela, esihloko sithi indlela yesintu. Le ncwadi bafowethu angifuni ukukhuluma kakhulu ngayo, kodwa wena mbukelo wempunga yesintu TV nawo wonke umuntu oyokwazi ukuthi ayithole uyoba ufakazi walento engiyisho ukuthi le ncwadi bafowethu iwumbele ogwansile kakhulu. Ngifuna bafowethu namuhla ukukhuluma ngesinyeke sezihloko esikuyona le ncwadi ezophuma ngenyanga kaZibandlela, esihloko sithi indlela yesintu. Le hloko bafowethu ngithema ngibhala laphana sikhulume ngenkaba nesisekelo somuntu. Inkaba bafowethu yomuntu nesisekelo sakhe zithupha ziyogwayini. Inkaba nesisekelo somuntu yizinto ezimbili lezo ezihambisana ncamashi. Bafowethu uyazi khona umuntu othi umehamba eya kumuntu eyobheka izinto zakhe, athi umefika kuthiwe wena ngane uyabangwa abantu abadala. Uyabangwa abantu abadala. Lo muntu lona kuyena omhlolelayo bese mbuzo ukuthi wake waya yini kini, wafike wanyathela emagcekeni mhlambe bakushisela impepho, mhlambe bakwenzela isike elithile. Ngoba into esiyibonayo kuwena sibona umbango khona kuwena wabantu abadala. Uzokhumbula ukuthi uma ingane izelwe insizwa nentombi, leyo ngane isisekelo sayo sikomalume bayo. Ngenkathi ke manje uthola ukuthi le ngane lena isisekelo sayo sikwenye indawo, kodwa inkaba yayo yagcitshwa kwenye indawo, ikhona la kuqala khona umsindo. Kunomuntu othola ukuthi uyathandana nowesifazane. Uma ethandana nowesifazane babe sebethola ingane, abalobolene. Insizwa izange yekolobola, ihlawulile futhi. Mayingahlawulanga insizwa futhi ingalobolile bengagcagcile, bengeyona indoda nomfazi, kodwa ingane beyitholile esihlahleni. Kusho njalo ngokwesintu, mangezwakali kahle ningixolele. Uthola ukuthi intombi le ekuyiyona ethola ingane izovuma ukushawa ngemfi iphindiwe, ishawa insizwa le ekuyisoka layo. Lithi isoka ngicela ukuthi unginikeze inkaba yengane. Nalo sifazane naye avume ayinikeze isoka lakhe elinikeza inkaba yengane. Isoka lithi lisuka lithatha inkaba loyigqiba esibayeni kubo. Vele phela inkaba yengane igqitshwe esibayeni. Uzokhumbula ukuthi isibaya isona sizinda
esikhulu somsamo waphakathi komuzi nomuzi. Ngenkathi ke wena nsizwa ungahlawulile kuboka lentombi, awulobolile, awenzile lutho. Ingane le oyitholile nalentombi, isisekelo sayo sikomalume bayo ngoba akukho wena okwenzile. Kodwa isisekelo soze sishintshe mhla kwakhona okuthile okwenzayo. Kodwa wena into vele wayenza, uvele wenza njani? Uthathe inkaba yengane wazoyigqiba kumsamo wakini. Ngenkathi uyigqiba kumsamo wakini ingane nakuba kuthiwa ifika ngemagcekeni akini. Kodwa umbango uqale lapho uqubuke ngesikhathi ugqiba inkaba yalengane ngoba kusuke kungafanele ukuthi uyigqibe esibayini sakini. Ngoba isisekelo sayo sikomalume bayo. Lengane kufuze okuwukuthi ngenkathi izalwa komalume bayo, inkaba yayo kufanele ukuthi igqitshwe esibayeni sakomalume bayo ngoba inkaba nesisekelo somuntu izithupha ziyogwayini. Lezo zinto zombili ziyahambisana. Uma kuwukuthi owesifazane uganile, wathi umekhulelwa, wahamba waya kubo, wafika wabeletha ingane yokuqala. Lengane yokuqala uyibelethele kubo, kodwa ukuyibelethela kubo akusho ukuthi inkaba yalengane ngoba uyibelethele kubo akayigqibe kubo ngoba yena ucacile. Ekufanele ukuthi akwenze kusuke kufanele ukuthi inkaba yengane abuye nayo eze la ecacele khona, kube yikhona la igqitshwa khona ngoba isisekelo salengane sila unina wayo ecacele khona. Lengane leyo uzokhumbula ukuthi uma unina waye ecacile ewumfazi phakathi kwekhaya, ngenkathi ehamba eyakubo mekhulelwe ingane yokuqala, leyo ngane leyo ufika ibelethe konina lume. Ngenkathi eyibeletha konina lume iyona futhi ekwazi ukuthi yenzelwe imbeleko konina lume. Ibuye naleso sikhumba saleyo mbuzi kade yenzelwa ngayo imbeleko ukuze sokwazi ukuthi silale ezinye izingane ezobe sezilandela. Inkaba yaleyo ngane kusuke kungafanele ukuthi isale konina lume bayo, kodwa kufanele ukuthi ibuye iye kubo ingane ngoba isisekelo sayo sikubo ngoba abazali bayo bacacile. Kodwa abantu abayinsizwa nentombi, uma kuwukuthi labo bantu bathola ingane, intombazane okanye dadewethu, musu kuvuma isoka lakho malithi lethi inkaba loyigqibe esibayini sakubo. Cha, akufanele ukuthi inkaba iyogqitshwe esibayini sakubo ngoba isisekelo salengane sikini, ngoba lensizwa le ayihlawulile, ayilobolile, nawe futhi awukhishiwe kini, anicacile. Uma ke ningacacile, inkaba yengane yakho kufuna isondele la kukhona isisekelo sengane. Ingane njengoba ilakeni nenkaba yayo kumele igqitshelwe. Manje uthola ukuthi umuntu athi semdala, uthola ukuthi akakazi aye kubo, uthola ukuthi akakazi enzelwe isiko kubo, kodwa into la ishaya khona uyise wayo wavele wathatha inkaba yayo wayoyigqiba kwisizinde esikhulu somsamo wakubo ekuyisibaya. Bese ithongo labo kantombazane laphakama lathi hayi, lengane yenu ayizange izihlawulele ngecala elenzile, kodwa senikwazi ukuthatha inkaba niye koyigqiba emsamo wenu. Bese uqale lapho umbango enganeni, uqubuke lapho umbango, uthola ukuthi ingane iyabanga kodwa ayikaze sifake isiphandla sakubo. Kodwa yina ingoba inkaba yayo yagqitshwa kwesinye isisekelo. Yingakho ke bafowethu sithi isintu, inkaba yomuntu nesisekelo sakhe zithupha ziyogwayini. Akukwazi ukuthi inkaba yakhe ingagqitshwa kwenye indawo bese wena uye kwenye indawo. Kumanje kukhona umuntu othola ukuthi inkaba yakhe yagqitshwa komalume bakhe esibayeni sakomalume bakhe, lapho khona isisekelo sakhe, kodwa yena uhubha isibongo sikayise. Omunye uthola ukuthi uvele wazisa kubo, wayohlala noyise, uyise ngazigcinile imfanelo, kodwa inkaba yakhe la ikhona ikomalume bakhe. Yingakho bafowethu kubalekile ukuthi isisekelo sakho wena njenganomuntu usazi ukuthi sikuphi, uphinde futhi ubuke ukuthi inkaba yakho la yagqitshwa khona yagqitshwa kuphi. Hayi bafowethu, angingagqeqa amagula ngoba angemungu. Bengithi nje ake ngithinte nje bafowethu ukuthi kukhona into ezayo ngoDisemba 15, incwadi yethu entsha esihloko sithi indlela yesintu. Lana bafowethu sikhulume kakhulu kule ncwadi bafowethu ngesizathu sokuthi izinto eziningi ezonakele bafowethu neziphambene phakathi kwemizi yobaba naphezulu kwempilo zethu
konke bafowethu lokho kuphambene nje ingoba sisuke sasuka kwindlela yesintu salandela indlela kaNdlebe zikhanya ilanga okuyindlela engasoze yasisiza futhi engasisizi kodwa ke bafowethu kwekubalekile ukuthi ke thina ke sizama ukuthi sibuyele kwindlela yesintu ekuyiyona ndlela ekade ihamba okhokho bethu nawe ke ungalingi uzusale mzukwana iphuma lencwadi kufanele ukuthi uzitholele yona ngoba iwumbele ogwansile kakhulu angibonge ke bafowethu ngokunubukela umfanekiso oqoshiwe ngiyacela ukuthi nudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV nencwadi zethu bafowethu ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks eMaritzburg uyakwazi ukuthi uzithole naseThekwini futhi uyakwazi ukuthi uzithole uma ukuthi ukude uyakwazi ukuthi ushayele kuzona inombolo lezi senze inhlelo zokuthi sikuthumelele zona incwadi zethu zifike kwena qathatha asibonge kakhulu kwabafowethu ngokunubukela umfanekiso oqoshiwe ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga